wo sobulawa yizinsizwa ababhemengane sobulawa yizinsizwa ubinsizwa zonezilwanazi umthakathi sengimehlule iphila ngithi bedlezini ngiyakutshela ngoba sobulawa yizinsizwa ababhemengane sobulawa yizinsizwa ubinsizwa zonezilwanazi umthakathi sengimehlule iphila ngithi bedlezini ngiyakutshela ngithi shiya wo wabisha pwanisho ngani ukuthi shilizi pwanisho ngani ukuthi shilizi wathula ngisho kusholo uthuleleni oloko manje uhlahla amehla ngathi imbuzi iphona nempondo amamohlo ngathi ubusobekati angenze ngena kushuni phela ngisekushuni ngizeshunini phela mase ngisho kanje unganginaki phela unganginaki phela sengisemdletsheni ke manje sengisemdletsheni impela ke manje unganginaki phela mase sekwenzeka kanje semdletsheni impela ke manje futhi ke manje ngiqisha impela ngokuphelele impela emdletsheni ubuka sengigqoke na kanjena nje ngibambe futhi ingezwa kanje ila phela manje ukuthi ke njengoba ngisho ukuthi manje ilanga iyona ke ndawo ngafika ngena kuyo ngathi khaxa ke le nanokugqoka ubona ngigqoke nje manje u-red and white nje iyona ekhombisayo ukuthi ke ngijoyinile ngiyimember emdletsheni njengoba ngigqoke kanje kanti kudala ke nje umuntu vele aqala nje ukuba clean ngoba nebhova lalinoshunwalo okugqoka ama-bridge nje emajongweni afike nebhova ama-soviet emajongweni afike nebhova igibha lezi ama-grant negqozi zakhona amakoto e-grant lawa afike nebhova ama-DMD lawa emajongweni afike nebhova wezwa ungangenzani ungangenzani ngisamile futhi ngisentabeni futhi njengamanje ngisemdletsheni ngabona nogodo belukhona ebhoveni njengamanje ngisemdletsheni-ke manje ayikho-ke ingezo engathi ngiyayibala engekho emdletsheni njengamanje ekhushula nje ukuba semdletsheni bafowethu njengoba ngiwushilisi bafowethu nje nginjena nje ningibona ngicobezela ngisho angicobezeli impela wokudlala indlela engisebenza ngayo injabulo futhi iyonke ayikho into engenzeki wasesemdletsheni bafowethu ngifikile ke emdletsheni ngo-2019 ngithe mangabe ngifika emdletsheni ngo-2019 ayike ngasebenza negcokama la ngemukela kahle nakhona futhi saba nengxoxo nalo angiqhamanga nje sengivumbuke ngoba ngavumbuke emabhida ngavumbuka kabi bengangilindele ngathi vumbu laqhamuka ngasho laqhamuka manje ikhawo lebhova ngavumbuka benganakile ngathi mmefu inkundla yonke yakuchaza yabona futhi lento iwumlando kimi ngoba ngempela lapha akekho umuntu owayengilindele ukuthi ngingaqhamuka ngale ndlela engaqhamuka ngayo lapha yabo kodwa ngaqhamuka kwaze wasuma ngisho nowayehleli ethi akafuni ukubuka namhlanje usedawo utshwala basa nkuye utshwala edakeni yimi mina ngangiqala mina ukubona umuntu utshwala kuphela ukuthi inkuye utshwala kuphela utshwala umuntu edakeni ebuka nje sengivumbuka lapha egcokameni sengivumbuka estage bafowethu ngichaza ukuthi-ke bafowethu njengoba nje manje ngisesemculweni into engiyibonga kakhulu ukuthi igcokamelisha umthandeni umfoka amanqele umfoka phosa wenyathi ukuthi ethi mangabe ekhuluma nami sponsana ngokuthi ndoda ngiyakwazi from kumgqumeni ngoba ngahlahle igcokama leli umgqumeni bekuvele kuyi-role model yalo from sakhula bayalazi kade behlala eThekwini ko-17 ukhule vele bewumfana vele oyithandayo kodwa futhi ethi eyithanda kwase kwakhela nalento ukuthi nangu umgqumeni kanti naye uyayithanda futhi uclean yabo ngoba uyambona umuntu lokhu clean lokhu bobujongo uphayijekhayo nje ebhatanisa bona khona lokhu kupatanisa lokhu
so umntana uyabona ukuthi akaphatalisi lento iphila kuye yokuba clean yokuba bujongo nokuthi umntana futhi uyakwazi ukuqhathanisa ingezo nje uyithande noma ngathi noma uthi uyithenga ukuthi uyibuka uthola ubona engathi ayihlangana manje igqoko uye ifika ihlala liphanqa uyabona ihlale kuyo so bafuthi ke ngafika ke emdletsheni ngasebenza njengoba manje ngisasebenza emdletsheni nje umthandeni sakhuluma saba neyivumelwano ngoba naye saba neyivumelwane njengoba ngisho nje ngichaza ngithi mina umthandeni uyangihlonipha ungibiza ngobhuti ngeke ngizwe sebeloko bekhuluma bethi umthandeni akahloniphe akahloniphe umntana inkinga yakhe akafuni ukuthi kube khona umfana womunye umuzi umqhokela la ekhaya yabo so ngathi njengoba ngisebenza negcoma futhi ngisebenza kahle nisibambisene kahle futhi ngendlela okwenzeka ngakhona ziningi izinto ngibona ukuthi ziyashintsha kimi nokucobezela njengoba ngicabanga ngiyangibona ukuthi nokucobezela sokhona lento ukuthi that thing yabona lethu ukuthi noma ungibheka yabona so ke namanje nje mfethu sisibhizi siyasebenza senyuka akukho ukuphumula asiphumula isidalo lana ama weekend naphakathi neviki suke sisebenza uma nje siqeda ukukhipha ingoma manje lana iParis idla abantu ngapha nangapha mina ngiyamangala uma kunengoma isho ngisho ushadwa yiyo etshwaleni yiyo ngizengamangala ngibona komunye uNkulunkulu wami ngabona komunye umncwabo iParis iqhuma phezulu emncwabeni ngendlela lengoma nje exaye ngakhona into yenza lokho ukuthi mangabe uye e-studio ukuzazi ukuthi uyokwenzani umthanda usuke ngayile ukuthi mina ukhona umuntu afuna ukukhompyutha naye usuke oqhuba isipho sakhe nethalente lakhe uma e-studio ke siwe sikhona noma futhi yonke into umthanda noma ngabe eyihlela uyihlela nathi ngoba uyasethemba uthemba thina yabo so ke nje akekho umuntu athi hayi ngithembe abafowabo yithi ngoba nathi umfowethu so ukusoza lapha emdletsheni nje kumnandi kakhulu futhi uyabona ukuthi kwenza ukuthi sibe nempumelelo yonke into esifisa ukuyenza iyenzeke efanele ukwazi ukuthi ke akuvelwa kanye ngamadlebe mbongo yabo engenakho ngamanje ngushilisi anginakho kodwa ngesikhathi ngiyoba nako yekani lokho ningiqhathanisa vela ngiqhathaniseki futhi uma ufuna ukungazi ukuthi umuntu onjani akulula ukuthi ungazi ngoba unalokho ukungiqhathanisa lawa lokho ungilombisela ukungiqhathanisa lapha lokho wenza ubuso obungamamuhlo engathi ubuso bekati ofuna ushilisi uyatholakala uyafoneleka ukhulume naye kahle ushilisi unalo ipage lakhe lushilisi iqhawe lebhova langa ushilisi uyatholakala futhi lapha kushilisi langa enquthu noma ungifonela futhi uma kukhona ukufisa ukwazi ke manje ngoshilisi noma ufuna ukuzwa ushilisi ngabe ukhuluma nabantu emafonini uhlonipha ngoba ehlonipha ngoba ngiyahlonipha impela kodwa into engazwani nayo ukuthi ke ungigibele la ekhaya amasimba nje angizwani ke nawo yabo ngilunga impela bese ngubheka ukuthi inyawo awunawo namabatha yabo ufuna ukubuza ngoshilisi noma ufuna ukwazi ungakhona ukuthi ungifonele ku-073 06 08880 073 06 no-8 abathathu no-0 ekugcineni lapho uzomthola ushilisi ubuze okubuzayo enemculo nengisekhona noba lokho nibuza nithi shilisi cula sizokweseka musana ukungihlomekisa
into engiyenzayo ngiyayazi uma sekufika isikhathi ukuthi futhi fanele ngicule ngizocula nje ngiyikhiphe ingoma beqhubeke bengeseke labo abazobe bengeseka ngeqiniso namanje laba abasathi mangabe ngiqhamuka bethi Shilizi qhawule ebhovu Shilizi qhawule ebhovu bethula igqoko kuyangijabulisa futhi ngoba mabe kwenza kimi ngoba ngiyibona ukuthi ke ngibalekile laba so bekhuluma ukuthi cula Shilizi sokweseka khona abakhuluma ngoba ngempela beqinisile kube kukho laba abakhuluma ngoba mhlambe bengeya icatha yikho into engayenza engangicula nje ingoma eyangena ebantwini leyo ngizobe ngicula ngicula ukuba uShilizi ukungafana namuntu engeke ngikuqhathanise nokaMthandeni engeke ngikuqhathanise nokaMgqumeni engeke ngikuqhathanise nokaPhuze Khemesi engeke ngikuqhathanise nokwayashela imhlophe ngicula ukuthi mina ngiuShilizi mina ngicula kanje uma ngiculile abantu bento bayithanda bayongeseka ngiqhubeke ngiphile ngoba iyona into engibona ukuthi umculo isona siphiwo sami nekhono futhi lami enginalo lomculo bafowethu nofuna ke ukugida uthi ukugida akakwazi ngiyawoza ngizokufundisa ukugida kanjani ayikho indlela ukugida engakwazi mina ukuyenza ngingena yonke indawo yabo so ngicela ukuthi bafowethu efanele nikwazi nje namhlanje bafowethu ngokusuku namhlanje bengithi nje angithulele khona yilokho nje ukuthi bafowethu qhubekani nokungeseka nguShilizi nalapha emapage nami nakuma account ami nikwazi ukungeseka nikhuphula ama views ami lapha yana kube mnandi nje sihleke ngoba futhi ngiyajabula ithi ngisho kanje ngiyajabula makhona othi uShilizi akamthandi ikhona ke ongenza ukuthi ngidlondlobale noma ngikhuthale ngoba uma senengithanda nonke into engangiphatha kabi ke leyo into angifuni ukuthi nonke ngithande nonke akube khona leli dlanzana leli qeqebana lo sigujana oMantansola abaloko bebhizi ngoShilizi belibeleze iqatha ngiyabathanda nibatshela ukuthi ngiyabathanda nezo